Ayi kodwa phela wena. Hayi bo, ngiqinisile njalo. Angiqamba amanga, ngikhuluma into elight. He, niyomane nihleka nini. Manje bantabami, isizathu sokuthi nginibize la ukuthi njengoba sesilungisile izinto njengomndeni, sesixoleleni. Ngiyafisa nje bantwana bami ukuthi nike niphume. Nina nobathathu, uwena Jumaima, nawe Nono kanye nomngani wenu uPinky Girl. Nihambe niyoshawa umoya. Nginibhukhele amathikithi phesheya kwelwandle. U-anti kodwa akadlali ngathi. Ngempela anti, usho ukuthi phesheya kwelwandle. Siyabonga kakhulu ma. Yazi leli kuzoba ithuba elihle ukuthi mina noJumaima kanye nomngani wethu uPinky Girl sikwazi phela ukuthi sakhe ubudlelwane, sibe na that bond njengosisi bandawonye. So bantwana bami, engikufunayo kunina ukuthi nihambe niyoshopha, nishophe nize niquleke phela ngoba uhambo lenu seliseduzane. Imama lenu selilungisile yonke into. Okwenu nje ukuthi ningene lapha ebhanoyini, nihambe niye phesheya kwelwandle. Singanitholela into ephuzwayo mhlambe? Hayi mina ngilayidi ngalabo shampompo benu nabo wayini benu. Ungilethele nje indoda emnyama, hayi ngizobhodla impela. Siyabonga sisi right. Hawu, awungitsheleke sisi wami, wenono, wathula nje. Thina simatasa siyadla. Wena nje ubheke leyo phone yakho uyangcofoza. Ungcofoza lo sosixobelente se-tablet yakho. Yini inkinga? Awuxoxe nami dadewethu. Ngempela Nono, khuluma kwenze njani? Wafocus efonini kangaka kwenze njani dear? Hawu, dadewethu, khuluma. Angisho sezivumelene njengomndeni ukuthi angeke sisaba nezimfihlo. Kanti udliwa yini? Ujiwa yini? Basho njalo abantu bale goli dadewethu bathi ujiwa kini. So khuluma usabani? Angisho sumndeni thina la. Noma yini inkinga yakho ungitshele mina ngizohamba ngiyoyilwa ngiyinqobe futhi. Ukuthi phela sisi Jumaima, isoka lakho leliya uNtuli Tycoon uyatrenda la ku-internet. Hawu, pho wena Nono ukhathazwa yini ke lapho? Ngoba phela umsebenzi wazo kuyigwili ukuthilenda on social media. Wena uxakwa yini ngoba noma thiwa uyasuza uvela nathilende? Ukuthi litrenda kambi sisi. Kunesithombe salo la ama-blog asisaphazayo ku-internet. Libambene nomunye umfana engathi impela bayajola. Manje bayabhala ukuthi phuwa Jumaima uzoshada nomuntu onomuntu wakhe futhi lo muntu loyo same relationship naye. Yabona leNtuli Tycoon kanti idlala ngami. Madoda, ngizoba yini ukuthi ngingene emshadweni nomuntu wesilisa kanti uyazi ukuthi akabathanda abantu besifazane, uyithandela abanye abantu besilisa. Ingakho kade engafuni mangabe ngithi mina senze inkonzo athi yena ulinda umshado. Into engizoyithini ke le? Kenze njani? Ngithi lo mshado lo awusekho. Hey, Nkosi yami. Jumaima sisi wami, mangabe kuwukuthi dadewethu mhlawumbe usathanda ukuya phesheya ngenxa yendaba lezo etholile, singahlala sonke, singalikhansela uhambo, singabuye sihambe ngasinye isikhathi. Take your time sisi, uyicabangisise lento le. Sisi, kona ngiphathekile kahle emoyeni, kodwa ngicabanga ukuthi le thiliphu le yaphesheya iyona ezongisiza ukuthi ngikhona ukucabanga kahle mangabe lapha ngilele ehlabathini zolwandle. Ngikhona ukucabanga ukuthi le ndaba le ngiphuma kanjani kuyona. So umfana wakaNtuli sisi, yena ubusukhulumile naye. Yena uyaphika wesisi, uphika azalale ngomhlane phansi.
Uthi yena le ndoda le abambene nayo izandla umnganakhe nje bebezihambela base beyabambana nje izandla njengabangani. So mina sisi angazi into engizoyithini le. Kuyosiza ukuthi mase sisebhishi ngithola isikhathi nje ngithi ukuyicabanga kahle ngilalela umoya wami ukuthi uthini. Ladies, nilucky kakhulu. Yabona nje kule private beach enizobe nihleli kuyona. Menifika nje kunabafana base-South Africa abazongena manje nje abawu-3 nakhona. At least kunabantu abaqhamuka the same place njenganani. So guys, 3 ladies, 3 guys. Yo, nizoba nefani enye la. Jumaima sisi wami, ngizocela ukuthi sibe nefani mntakama. Ukhohlwe yonke into. Urelax nje. Ukhohlwe. Ngiyazi ukuthi utshwala obuthandi kodwa ngizocela ukuthi uphuze urelax so that uzokwazi ukuthi ucabange kahle. Usazi isinqumo kumele usithathe. Ngizozama wesisinono. Ngizozama impela ngoba ngiyayidinga lo yonto ekuthiwa urelax. Lalela ntwana, ayashisa la mantombazane, ashisa bhe. Asibangeni ntwana. Guys, if siyayenza lento le, soyenza ngendlela yethu. Okwenzekala la phesheya kuzosala la phesheya. Akekho umuntu ozokwazi igama lomunye. Mina number 1. Abangani bami number 2 no number 3. Nina 4 5 6. Ayikhale, si in. Usisi omuhle kanje, uhlala kanjani yedwa nje? Thina sibe heavy fun, yena hlale yedwa. Ukuthi ngibhizi, ngiyathatha ngiyabeka la engqondweni yami. Khona udaba engilicabangayo engiphezulu kwalo webhodi. Ngizocela ungenzele ifavor. Hawu, uthini manje number 5? Siqala nje nokubonana, usufuna amafavor. Ngicela sihambe, siyoba young, si-heavy fun. Sesicabanga ukuyolala manje Jumaima ngoba sekuhlwile. Nabafana sebehambile. Kodwa ngathi unumber 5 usabhukuda yena laphaya. Hayi, mina sisi. Mengisacela ukuthi nje ningishiye. Ngisale ngedwa la olwandle, ngithi ukuyicabanga nje okwesikhashana. Ngizonjoyina ke, kodwa angeke phela nginivuse, ngizocothoza. Number 3, wenzani la ebusuku? Abantu besebehambile bonke, wasala wedwa. Hayi, we number 5.
Ukuthi bengisele nje, ngisafuna ukuthi ngiyicabange nje kancane. Ngicabanga ukuthi besesivumelene-ke ngale ndaba yakho ukuyicabanga njalo. Asihambe siyodla utshwala, la sizo-enjoy. Sisi, yazi le thiliphu le iwusizo kabi. Ebusuku ngicabange kahle ukuthi mina neNtuli Tycoon sizoshada. Ngizoyikholwa ngoba iyifiance yami ithi yona ibihambela nomngani wayo ogay, ayizange yathandana naye. Babambana izandla nje ijabulela umngani wayo. Amaphephandaba-ke basebethi iyajola, bathi iyajola. Uyabazi-ke nawe abantu bamaphephandaba. Sisi, as long as lokho kwenza wena ube happy. Ngoba phela in few weeks time uzobushada. So ngiyajabula dadewethu bangabe kukuthi lesinqumo isona inhliziyo yakhe esiyifunayo. Jumaima, mngadi, ngabe uyamthatha na uBruce Ntuli ukuthi abe umyeni wakho ebuhleni nasebubini, ebumnandini nasemzimeni, ukuthi niphushe, niqhube impilo ndawonye, nakhe i-empire yenu. Hayibo, nangumakote vithisekani phansi, gijimani ne-ambulance, lethana amanzi. Udokotela uthi ukhulelwe Jumaima. Ukhulelwe Jumaima. Ukhulela kanjani? Kade ngikunikeza inhliziyo yami yonke, uthando lami lonke. Mina nawe sizange sahlangana ngokwenkonzo yekamero. Ngizocela ukuthi uthathe lowo mphako wakho-ke, leyo ngane lo ikhulelwe, uhambe uye kanhliziyo ngisi kulo muntu omthandayo. Bulusi Nkosi yami, sweetheart, ngiyaxolisa mina. Kwakuyiphutha. Ngangaqondile ukukushithela. Muntu wami kwaba yiphutha njena. Angazi nami lento le yathi 1-2 babengiphuzisile iwayini. Hey wena Bruce, eyabani lengane lo khuluma nayo kambi kanje, uzongithathela lesishwaphana sakho-ke simuncu, uhambe uyogibela lapha i-altar, ushade, ngoba yami ingane angeke uzoyidampa ngelanga lomshado. Angeke ukubone lokho. Oqala lengane le yavundla la, okay, alright, ayivundlanga-ke la, kodwa lengane le eyama uzodlala ngayo. Pinky girl, kodwa kuyalunga na, kade sihleli la, siyaphenikha phela, ukuthi ubani ubaba lengane. Kuzomele simthole, simazise ukuthi uyena uyise walengane. Nkosi yami, Pinky girl, hlanganisa sisi lapho uthola ukuthi information ithini, ubani ubaba walengane. No, Jumaima. Kukhona engikutholayo. Ngathi khona into engiyitholayo. Unumber 5 uzalwa ebukhosini. King Bayethe. Kade egcotshwa lokizolo. Useyinkosi. By that time inhlangano bekayiprince. Manje usekayinkosi. King Bayethe, inkosi yamaZulu. Hayibo sisi,
Uthini manje Pinky Girl? Usho ukuthi mina la ngithwele inkosi yakusasa, ngithwele iplinsi mina ngalesami isisu. Cha Jumaima, ngokosiko lamaZulu, loyo ngane loyithwele ngoba izalelwe ngaphandle komshado. Futhi kumele ngabe umfazi olobolwe isizwe. AmaZulu angeke azayithathe njengomuntu njengenkosi leyo ngane. Bayohlezi beyibiza bangayithathiso kwenkosi, bazofuna ukuthi izalwe umuntu olotshelelwe isizwe samaZulu. So ngiyaxolisa Jumaima. Angeke kukhonakale lokho wePinky Girl. Uyayibona le ngane yami lengiyithwele iyona ezoba inkosi yamaZulu. Futhi ngifuna ukuthi bahambe bayoyigluma, bayiglumela ukuthi ibe inkosi. Angeke mina ngizalela inkosi kodwa kuthiwa ingane yami ayisiyona inkosi, never, soze. Kuzomela siqhamuke neplan, futhi iplani eliqinile elizokwazi ukuthi siyisolve yonke lenkanankana. Ngicabanga ukuthi nginepulani, ngineqhinga, nginepulani. Lithini iqhinga lakho Jumaima? Lizodinga ulozilina leliqhinga. Lizodinga ulozilina, nina nizosilandela nje njenge-backup, kodwa lidinga ulozilina leliqhinga. Hawu, muntu omkhulu. Wena inyanga yamaZulu. Wena othi ugeza ngenhla sibe siphuza thina ngezansi. Ngingakusiza ngani mfazindini? Ngathi wena awuzanga kahle. Ngathi awuzanga kahle. Yini idlozi lami lingangivumi? Yini engathi umzimba wami uyangishiya nje? Ayi baba, ungasheshi uthuki. Angizile kambi kakhulu. Ngizokukhumbuza ukuthi uyakhumbula ukuthi 15 years ago wena nezandla zakhe ezingcolile wabulala umuntu, and ama-fingerprints wakho agcwele kusona sonke lesidumbu, and mina lobo bufakazi lobo ngibugcinile endaweni esafe. Ey, Nkosi yami, yavuka futhi le ndaba. Kangithi iphelile nje. Ngangikhokhela odetective ukuthi bayicime le ndaba. Ufunani? Ufunani? Ngitshela ukuthi ufunani ngizoyenza. Ey'nyangeni ey'mbili inkosi yalekhaya yayisayiprince ngaloso sikhathi. Khona le yachoboza khona iqanda. Wamitha umuntu wakhona. And lowo muntu ufuna ukuba uNdlunkulu lekhaya. Ufuna ukuba uyena umakoti olotshelelwe isizwe. And wena futhi uzokwenza njalo. Kungenjalo, the people shall dance. Angikholwa-ke namhlanje ukuthi ngiyinkosi yonke. Ngizokhethela umfazi. Ilona langa leli ugobela walekhaya angitshela ukuthi umfazi wami odingwa yimina, odingwa amadlozi, uzovela naqhamuke nje ezongena ngegate. Anginalo ilungelo lokuthi ngiyithuzele ngoba abadala sebesho kanjalo. Number 3, wenzani lana? Hayi bo, number 5, kanti amadlozi angithumelela kuwena Nkosi yami. Mina phela ngiyayibuza ukuthi kanti ngiyaphi, kanti ngizela kuwena. uJumaima benobayethe bashada phela. It was beautiful. Kwakumnandi kakhulu emshadweni wabo. But uJumaima bekangafuni ukushada bayede yena. Bekazofuna ukuthi ingane yakhe idelivelwe ebukhosini. Mase-ke ithola ukuthi igrumwe njengenkosi.